Yaba mfowethu. Ibona ividiyo lapha yalo mfowethu kuDubula. Thina sizinsizwa siyayiqhelanisa nabantu abanjengoDubula. Uma ukhuluma into awuxolisi. Mina nje angixolisi mina ngixolisa, ngixolisa iphutha. You understand? Awuxolisi uma ukhulumile. Umlomo yinto very sensitive ngalendlela ukuthi kumele uyigade ngoba uyashayisa. You understand? Ngayibona mina le video ngayihlaziya ngedwa ngasho ngathi lo bazomthola. And manje ngendlela asexolisa ngayo kukhona okumvelele. Ngiyafisa ukwazi ukuthi mavavu menzeni lo muntu. Ngoba sembiza ngamagama amaningi angako obhuti abangaka yedwa selokhetha ubhuti mavavu. Ubhuti mavava umenzeni mavava lo muntu okuthudubula. Weba mfowethu ake ngimcaciselela uma uyinsizwa ohamba uxolisa. Noma ngathi wrong kangakanani ngelilanga nje ungaxolisi. Why? Because kumele ucabange lento le. Kumele isebenze before you talk. That is why ukuthiya insizwa ayixolisi. Kwansizwa nje asixolisi. Sixolisa mangabe senze iphutha. Mawenza iphutha you have to apologize. To apologize or apologize khona lokho. But mawuthi into uyikhulume ngenhloso sikephi isidingo sokuxolisa. Ngoba vele unjalo kumele ubulawe ngenduku. Angeke ufike wenza ivideo ka12 minutes bese wena uthi uyaxolisa ngoba into exolisa uthi ngiyaxolisa bengingaboni. Ubungaboni uyashutha wena. Ukhuluma uzuthuka umuntu. Ibi right inkulumo kaDubula kodwa manje amagama asebenzisile abhede cishe wonke. Amthuka umuntu ongakaze abhekise amagama kuwe. You understand? Njengoba usuxolisa ngawo usumbiza ngobhuti uthi wena ade ungamazi ukuthi uphila impilo. Umuntu kanjani umuntu ongamazi? Ngoba ngiyinsizwa nginjena mina angisabi umuntu. Kodwa bakhona abantu engingabathembi okungenzeka abangiphuca umphefumulo. You understand? So every time ukhuluma kumele ubeke lokho. Ukuthi awumazi umuntu ukucabangani ngoba ephila nje. Nawe ngoba uphila bakhona abantu abazinkunzi ngaphe kwakho. You understand? Umuntu mesephuthena ubuyiswa kahle. Yekeni lento ukuthi ke manje nizobona ophunga lenja begwajisa abantu lapha abantu begwaje ko TikTok ko Facebook bese ngicabanga kuzonilungela cha asifani ubusizwa betha bulingani. You understand? Ngangakhuza umuntu emphakathini ngelinye ilanga kwathi umfana enye role model yakhe wenze njalo ngekho ngelila abamshaya. You understand? Zibhekene indlela zenu bafowethu asilingane. Dubula ungaphinde uyibize ngensizwa. Kusuka namhlanje uDubula akayona insizwa. Unginsizwa uxolisa. Ukhuluma into oyikhulumile. Ma uthola elinye ukuthi uyiphinde umuntu emsunu uphinde usho njalo. You understand? Bakubulala mabekubulala because ukukhuluma into bese uyayihoxisa leyo nto leyo. Inhlamba ezizweni. Ngesiphinde sikuthembe. Ngesiphinde sikulalele umkhuluma. You understand? Awukwazi ukuxolisa ngathi umfazi. Xolisa ngathi usisi. Suka namhlanje Dubula hamba uyothenga iduku. Ubeke isandla esifubeni. Uthi mina ngingumnakwethu. Yeah, umna wenu uwedwa. Ngisesithenjini uqomele lo mlomo wakho. Yona lo mlomo oqomene nawo. Ukhuluma too much. Awunawo amandla okuyivikela, awuzethembi. Uyilento esala ngemuva umuntu mesuka endle. Umfaniswano weqiniso. Awuyona lento ecabanga ukuthi yiyo. Uvala amehlo lento oyibonayo yiyo leyo nto. Ubumnyama obukhulu obuxutywa nobunye. Obungenakusa. Uyisilimi impela nje Dubula, awukwazi impela nje ukuxolisa. Cha ngikuthuki. Ngiyakutshela nje ukuthi uyisilimi. Awukwazi ukuthuka umuntu bese uthi uzoxolisa. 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 Awukwazi ukuthuka umuntu b
ngishayela lokho nje mina. Awumthuki umuntu bese uyaxolisa. Akakubulale ngoba vele isilimo awukwazi ukukhuluma. Uyibona le nto. Ozala kuphunga lenje. Hlezi sinyakaza isathini izwe wayithi ngaze sixolise. Azi ungeze ngikhuluma ngiphephezela ngiphethwe yilezi zinto nevasi nabani bani. Cha, ukukhuluma into khuluma ume kanje. Ngayo. Yekho umuntu ozokubulala kubulala nomphefumulo. Cha. Umuntu obulala uzobulala leli idokodo. Kuphela. That's it. Mnyanya kamfana nesihlame emlonyeni mina. Hambe sishula yonke le ndlela. Tsek. Yes.